isibulawile inkomo yomncamo, waphinda futhi yaphuma ingane kubo, yakhanselwa, yaphuma ngehubo, yaphuma injalo, yahamba wathi ungabheki emuva, yafika-ke emzini. Uma ifika emzini, uma ukuthi udwendwe lungalolo langa kanye kunye nomqhoyiso, kwabulawa inkomo yomqhoyiso, emini kwawudwendwe. Nakhu-ke manje-ke okumele nokuye nikwazi, asigxekani, siyalungisana. Asebekwenzile ngiyazi baningi sebekwenzile, abanalo ulwazi. Inyongo yenkomo ayifaki omakoti esandleni. Uma ngokuthi senikwenzile nina nakwenza lapho naningenalo ulwazi, kodwa ngoba namchela ngenyongo kungconywana. Nini nisazohamba niyogana, kade nilotsholwa ngoDisemba niphostwa la ngoba baningi abantu enilotsholiwe, abazali benu abaqapheleke belalele. Sifikile ingane yazenza izaba enkomeni yayo yomqhoyiso eyivusayo ngoba ngale kade incanyiswa ibulawa ngenkomo nje iphuma kubo yomncamo yasizovuka ngenkomo yomqhoyiso. Asikumiseni nokwey'ndawo ukuthi mayibulawa eziwu-3 or 4. Lezi ezinye iy'nkomo ey'suke edukhari azilona usiko noma yiphoqa. Inkomo ephoqa awulazi u-2 eyomncamo kubo kwakhe, eyomqhoyiso emvusayo. Zu-2 inkomo wavunyelwa ngazo kona amathongo. Zonke lezi ezinye lezi thuthi ngapha thina konkandla, thina ngapha koMenmoti sibulala 3 kulungile ngokwey'ndawo zangasemakini. Akungenziwa kube ngazuthi manje kuwusiko oluphoqayo. Cha, angigxeki futhi. Kuyindlela yokwanda vele kusuke kufanele kube khona uma ngabe unamandla kube khona inkomo ekhona ngoba le nkomo yomqhoyiso ihamba yonke emzini. Kusala isinqe samkhongo la nenhloko. Le nyama lekusuke ngiyasemzini kahle kahle ihamba nabaganisi. Bebuye naye emzini inkomo yomqhoyiso ayidliwa. Ngoba yozidliwe labantu abarong ukuyibona usuku lawo. Ingakho lapha kube nenkomo kube nomkhono oqhamukile kunye nensonyama kamakoti ezodliwa umkhwenyana la ekhaya, inkomo yomncamo esuke isuka le ilethwe izintombi ezimbili. Ntambama noma uma ngabe sekwenziwa sekuphelile ntambama sekwenziwe konke, inyongo mangabe simchelile umakoti echelwa umama nakhona oganile, umkhongi uthatha inyongo ayisike afake umakotshana. Kunomuntu okuthiwa umakotshana osuke semncane no10 years okuyena othunywayo lapha ethunywa umakoti. Umakoti akakhulumisi umuntu megani la hayi laba namhlanje abahaga ngisho izinsizwa zakulelo khaya. Ayenziwa lonto. Angithi lento ukuthi nithi simanje kodwa isibongo nisasibizayo sidala kodwa akushiwo shonke ukuthi hayi lesibongo sidala siyashintsha. Anishintshe ngani pho isibongo? Isintu nosiko akujiki. Umkhubo wandawo njengoba namhlanje kukhona abafana abahamba bayoyilobolela. Abezwa masibatshela bafica behle kubala emotweni. Kulungile ngasijajana. Umuntu wenza into ayibonayo kusasa kodwa into edala ukuthi kusasa izingane zihlale kabuhlungu emzini zihlupheke kwenziwa amaphathi mangabe kulotsholelwana. Kanti lento le isuke ibucayi ngenye indlela uma kusuke kwakhe ubuhlobo noma kulotsholelwana. Lithi elami umkhongi ufake inyongo efake umakotshana. Ilapho kuthi khona bese kuhamba isikhathi makuthi amandla bebe nawo mhlawumbe noma amaviki noma izinsukanyana noma mhlawumbe izinyanga enza umbondo umakotshana okuthiwa umshisa nyongo. Uyoshisa inyongo wayifake ngalenkathi ewumhlalisi. Le nyongo ayifaka umakoti. Umakoti into agcina ukuyifaka kubo uma ngabe ekhishwa isiphandla imbuzi sembuzi yophaphe. Uyasifaka-ke isiphandla bese kubuthi la ekhanda ufaka inyongo yembuzi yophapha, afaka inyongo yomncamo ezoya naye emzini bese kubuya nobani nabaganisi. Uyise wakhe uzophuma efake isifoce noma isibhamba la eyoganisa. Unini esele kuphi esikhundleni. Uma ngenziwanga konke lokho nina nenza into eningayazi ukuthi ibizwa ngani leyo ndawo. Ningachazi. Ngiyane nizochaza manje la kuma comment. Hayi manje inkinga koSembona ukuganiselana kukodwa. Ukulobolelana kukodwa leba bayihambela asikwazi. Laba bayiyela bona beyohlala ngaphandle asikwazi. Umuntu wasemzini uhlala ehloniphe ekhweni lakhe. Akadluli ngisho nangakhona efaka isikhindi ngoba isemzini sekhweni. Yabo.
akakwazi ukunikezwa igunya lokuthi ayohlala ngaphandle mangabe kukhona impungo zalelo khaya ezihlangene, ngoba kusuke kubizwe nabakhona ukuthi abangase ukuthi kunabantu abezayo, kunabantu abazofika bezokhuluma udaba kanje. Sicela konke kuhambe kahle. Ngisho sebefikile kubikwe bafike bashiye inkomo ezukuthi ngosibani bani. Inkomo engabikwanga mawukuthi kinalobo lenkomo zafike zamukela zangabikwa aniloboleni, ingakho bezothi kuzoba khona izibone zokuthi asizazi inkomo kodwa bayibona ifika, abanye bayimoyela entabeni. Akukho lonto, yonke lonto leyo ayikho. Inkomo zilotsholwe zihamba ziye ekhaya kuyilona lona elifanele. Mawukuthi ingane ayilotsholwanga kubo noma ayikhokhelwanga iphilonga konalume bayo, ziya konalume bayo zifike imukelwe zibikwe nakhona lezo inkomo ukuthi nazi inkomo eqhama kwabani. Sicela konke kuhambe kahle, zibikwe ziyamukelwa. Kade kushiswa impepho ngale zakhishwa zayiswa le zafike ngale zamukela zabikwa. Ngicela abantu belalele kahle, zabikwa. Manje ningenza amaphathi inyongo, umuntu ufaka inyongo yomgonqo noma yomemulo kuphela yenkomo wesifazane. Ingakho negcawu ezimbili, isicawu somemulo, isicawu somcaco. Umhlonyana awunaso isicawu, umhlonyane awunaso isicawu. Ngakho-ke abantu abayekele lento yokuthi into beyiphambanise, ngoba neqhamuka senikhala la kuma-comment nako-WhatsApp nakumakhola, hayi manje inkinga ubaba kwenzeka isimanga, inkomo wathi mayifika wayithathela entabeni noma wenza into yokuthi enze into kusase ubuye ihlupha ingane. Ubona emigcagweni ngaphasi, ubona nina nisazohamba niyogana, ebambeni kahle lenkulumo, niyibeke kahle, nitshene abazali benu ukuthi umuntu uphuma ngenkomo yomncamo kuba uqala imbuzi yophaphe ngayizolo, ibulawe ibike ukuthi ingane nansi siya kwabani, kwenziwe ngakusasa mesidliwa kwenziwe ikhanda lakhe la lifakwe insoyi nenhloko abophe kathathu lathi du, bese faka inyongo yakhe athu lathi du. Kuhanje kuphathizwe ntambama, kwenze lento ethi ukuhlanganisa, begiye abagiyayo kube mnandi kube njeya ntambama. Bese kuthi-ke ngakusasa ngesabatha amabutho leli ngesonto bazobe befika abantu abeletha izipho omama bendawo, kuze kube ukuthi kushaya ebusuku uphinde kuyobikwa ingane mesiphuma ngosiko. Nakhona udwendwe aluphuma abakhongi bengafikanga bezokhipha udwendwe. Alukho udwendwe lungahambe losina abakhongi bengafikanga bezothi aliphuma udwendwe. Lezi inkomo enihambisa zomncamo zobulaka kamakoti kamkhwenyana, ayikho lonto, anikagani. Labantu laba bathi mesebelontshelwe besibohlela kamkhwenyana mangabe sisho lethiwa akabazilele, ayikho lonto osikweni. Umuntu uzelo umkakhe hayi ingodosi. Uma ngabe ukuthi ubengakaganwa ukhona unina wakhe, hayi kuthina ngapha, hayi manje kosembothina ngapha, umuntu uzilelo umkakhe, hayi thina ngapha. Into engifuna ukuyiqeda ngithi thina ngapha, umuntu uphuma ngenkomo yomncamo kubo, eyimbuza siyazi. Akuwona umsebenzi lo, uyinto eyavumela kokhokho ukuthi iyamsula kubo inkomo ayovuswa ngenkomo yomqhoyiso laphana, okumele yenze izaba zakhona nayo. Leyo nyongo leyo akayifaki, ifakwa amagotshana ozothi uma ngabe sekuhamba isikhathi thi uyoshisa inyongo enza umbondo. Wona mbondo wenyongo wayefakwa umkhongi nje. Uma usifonela uqhamuka usubuza ku-WhatsApp, uqhamuka usubuza, uyabuza ngema. Sicela ukwazi mfowethu ngema ukuthi uma ngabe ufisa ukuthola ulwazi wenza njani, sinemigomo nemibandela esingayeqi. Awuqhamuka usufaka inkulumo manje nginenkinga kanje, asiyenze ngathi manje siqasheni ukuthi masisize wena wedwa, cha. Lokho esikwenza la sikwenza njengeclass la wonke umuntu, kodwa uma usufuna sidile nawe eceleni kunemigomo nemibandela esingayeqi. Ngivula izandla kwabathazogana nabathazogana, ungenzi iphathi ngesimo sokuthi aninalo ulwazi. Funana amahuba asemakini, ningachazi, ngoba inkolo ibulele kakhulu usiko ngalesimo sokuthi abantu bakholwe bacabanga ukuthi ukukholwa kuyikho konke mangabe usukhohlwe umsamo usukuphelela. Ngithi bathi uJesu akaxutshwe nalutho, ayikho lonto. Ithi ukhuleka ube ugcina kwasekhaya, into zakho ezihambahle. Ngiyabonga ethuba.